Thokozani bogogo nabomkhulu ngiphinde nginibingelele ohlelweni lweni enilithanda kakhulu. UMrs Mama Dr Dokotela lona umfundisi omkhulu inyanga enkulu onisiza kakhulu ukuthi ngininike ama-recipe ezinto ezizonisiza ukulapha nokuvala izinto eningadingi ukuzibona zenzeka empilweni yenu. Ngoba kukhona ukuthi uthi uyabuka kamakhelwane ingane zakhona ziyaphumelela, bonke abantu bayaphumelela. Uthi uyabuka endaweni wonke umuntu kumhambela kahle. Uthi uyabuka emsebenzini wonke umuntu uthola izikhundla wena awuzitholi. Uthi uyabuka nazi izitha zakho izinto zizihambela kahle. Khona ke umlandeli wohlelo esengilahlekelwe inamba yakhe, uMpume walapha eMlazi oyefikile last week ezofuna umuthi wokudlisa indoda yakhe. Ngicela Mpume eMlazi ungithinte ungazisa ukuthi kwahamba kanjani njengoba wawudlisa nje indoda yakho. Kungabi siyabuya ekhaya, kungabi siyakwenzela izinto ezinhle njengoba ngikuthembisile nje ukuthi lento enganginika yona iyasebenza. Ngicela ke Mpume uphawule la ngenzansi ungitshela ukuthi kungabe kwasebenza yini. Uma kuwukuthi wena uyindoda yaMpume lapha eMlazi ungitshela ukuthi kungabe lukhona yini ushintsho olubonayo. Kungabe mhlambe usuqale phansi uyamthanda uMpume ukuze nabanye ababukayo bazi ukuthi ziyasebenza izinto zami. Mina ke uMrs Mama Dr Dokotela, inyanga enkulu, isangoma esikhulu, isayoni esikhulu, umfundisi omkhulu osindisiwe. Ngiyabonga.